Siyanibingelela bazalwane ekuseni egameni likaJesu. Nibingelelwa uBaba from eMandlanzini, eRichards Bay, KZN, the New Creation International Ministry. Bazalwane, let us quickly agree in prayer. Father, we thank you egameni likaJesu. We thank you for this opportunity. We thank you for the platforms like this. We thank you for this day. We thank you for gathering together in your word, for gathering together in your presence. We thank you for this union, unity, and oneness. Father, we bless you for the spirit that you have given us in redemption, and through the same spirit, we believe and receive that your wisdom is mightily articulated through the vessels of our being, and that at the exposition of your word, men and women of God are coming to the light. Men and women of God are delivered from man made doctrines, anthropology, and ideologies. Indeed, we are free. We thank you for this liberation. We thank you for the freedom that is found at the clarity of your word. In Jesus' mighty name, we give you all the honor, the praise, and glory. Amen. Bazalwane, asiqhubeke ke ne-summary yethu ka part number 43. Well ke, officially, all men and women of God, siyanibingelela saints, siyanibingelela bazalwane from all the four corners of the world, in the body of Christ egameni lika Jesu. From any form of congregation, denomination, be greeted, saints, be greeted, be greeted, be greeted egameni lika Jesu. Asiqhubeke ke, friends and family, asiqhubeke ne-summary yethu ka part number 43, the revelation of Jesus Christ, the book of Revelation, u-part number 43, bazalwane. Sibheka ke the components of the covenant, okusho ukuthi u-part number 2 lo, the components, the pillars, the constituents of, okanye yini konje, insika ze-covenant. Hallelujah, insika ze-covenant. The reason why ke sibheka insika, the pillars, the components, the constituents of the covenant, senzela ukuthi uma sesingena deeply, because into esitakhisile njengamanje, silaphaya ku-chapter 6 kwi-book of Revelation, and yilapho esikhona khona sekuqala ku-unleashwa the judgment of the old covenant. Fanele sibheke-ke ukuthi kwenzakaleni njengoba u-Israel esekulesiya simo sokuthi kufanele kukhishwe i-judgment against i-covenant abakuyo. Fanele sibheke ukuthi where did they go wrong, bahambe kuphi wrong, okanye ngabe uNkulunkulu nje okumsukayo, namhlanje uyabanda, kusasa uyashisa, yabona, the following day u-moderator umtholi ukuthi uyisima kanjani. Yingakho-ke sithe asingene deeply ekubukeni the pillars, iy'nsika ze-covenant, iy'nsika zesivumelwano, ukuze sizoba ne-understanding laphaya uma sesingena deeply kula ama-judgments alaphaya kwi-book of Revelation. Hallelujah. Now ke, before mhlambe ngiqhubeke ngenze lokho, uyazi bazalwane, kuyadabukisa kakhulu noma kuyajabhisa ukuthi uma sishumayela the finished work of Christ, uma sishumayela umsebenzi opheleleyo wenkosi yethu uJesu, we are going to be labeled, sizobizwa ngamagama, sizobizwa ngomphiko Kristu, sizobizwa ngabaprofeti bamanga noma abafundisi bamanga, njengoba phela ibandla alikwazi ukuthi li lihlahlele kahle izwi likaNkulunkulu, and manje lento ibe isiyenza ngathi ke yithi esi-wrong. Hallelujah. Bazalwane, kubalulekile ke ngendlela eyisimanga ukuthi izwi likaNkulunkulu li-divide rightly, izwi likaNkulunkulu lihlahlelwe ngendlela okufanele engabe lihlahlelwa ngayo, ngoba uma singakwenzi lokho njengebandla, I do not care ukuthi you are at Methodist, I do not care ukuthi you are the Catholic, I do not care ukuthi whatever form of lontoza okhonza kuyo, bazalwane, kubalulekile Kubalulekile ngoba uma singakwenzi lokho, sogcina sikhonza uNkulunkulu esingamazi, sogcina sikhonza uNkulunkulu onjani, ongaqondakali bazalwane, just because thina asikwazi ukuhlahlela kahle izwi likaNkulunkulu. So any form of denomination, any form of congregation, noma ngabe uyi-Roman Catholic, Wesley, Methodist, njengoba ngisho, akubalulekile ukuthi what kind of londoza okuyona, but ukuze sifinyelele to the unity of faith, ebunyeni bokukholwa nokukhonza, ingakho ngithi kubalulekile ukuthi sihlahlele kahle izwi likaNkulunkulu ngendlela ekufanele ngabe siyihlahlela ngayo. Quickly bazalwane, ngifisa nje ukubheka into njalo engiletha la. Kuthiwa ke eyonampo ke baqalile ke vele, kwathiwa ngezikhathi zokugcina kuyovela abafundisi bamanga, kuyovela abafundisi bamanga, kuyovela abaprofeti bamanga ngezikhathi zokugcina. Yabezwa koNtuli sebethini manje? Cha cha cha, we are never and will never be the false prophets bazalwana. Singeke sibe ngabaprofeti bamanga, angeke sibe ngabafundisi bamanga, kodwa we are teaching the word of God as scripturally, ngendlela okufanele ngabe lichazwa ngayo. And uma ungakakuboni lokho manje, uzokubona mhlambe siyobe singasekho, uyothi nayi lento yayisho yilabantu, salo sungixolela Nkosi ngoba I blamed them for nothing. Now ake sibheke la quickly, kune lona la iscripture lapha esi ku 2 Thessalonians uchapter 2 verse 1 to 4. Let me quickly go through it bazalwane ukuze sizochaza. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus. uPaul lo ebhalela ibandla laseThessalonika ngokubuya kwenkosi uJesu, by our gathering together unto him, ukubuthelwa ke enkosini yethu, enkosini yethu Jesu. uPaul lo ebhala ngesikhathi sesizukulwane sabo, ngesikhathi segeneration yabo. Uthi ke, that ye be not shaken in mind or troubled, neither by spirit nor by word nor by letter as from us, as that the day of Christ is at hand. Ningaphazanyiswa umuntu emqondweni yenu, emqondweni ingaphazamiseki, noma ngabe incwadi ebuya kithi obani bona oPaul and them, ngoba noma ngabe is any form of spirit, ningaphazanyiswa ngoba usuku lwenkosi lusondele. Kusho uPaul ebhala over 2000 years ago, usuku lwenkosi lusondele. Hallelujah. Uthi mangingabikho ke ozonikhohlisa. Verse number 3, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Makungabikho ozonikhohlisa ngoba lolo suku angeke luze kungakabi nokususwa, kungakabi, until there is a falling away. Kufanele sichaze ukuthi what is this falling away, and that son of man, nendodana leyo yobubi iyembulwa bazalwane. Abantu ke bathi kuyoba nendoda eyoqhwakela eJerusalem, kodwa sizozwa ukuthi scripture sithini. Kuthiwa ke le ndodana yobubi, who opposeth and exalted himself above all that is called God and that is worshipped, so that he as God seated in the temple. Hallelujah. God showing himself that he is God. Temple of God showing himself that is God. Yeah, okay. Now uPaul la bazalwane ukhuluma nale bandla laseThessalonika ngokubuya kwenkosi yethu Jesu. Uthi ke kwangeke kwenzeke ukubuya kwenkosi yethu Jesu, noma uthi angeke kwenzeke ngoba phela sifunda as in like lento ikhulunywa manje ekubeni into eyakhulunywa kudala le. Angeke kwenzeke ukubuya kwenkosi yethu Jesu until kube nokususwa, kube nokususwa ebese kwembulwa indodana le yobubi oyiphakamisayo nohleli lapha ya ethempelini. Akahleli ke on top of the temple, njengoba baye besho abaningi afunda isiNgisi ngesiZulu bethi uqhwakele phezu kwethempeli. Cha, exalted himself bazalwane, wayelapha ya ethempelini Kuyena o-leader i-group, o-leader abantu ababe oppose the finished work of Christ. Now this falling away, bazalwane, is the end of Israel, ukuphela ka-Israel as God's covenant nation. Falling away, ukuphela ka-Israel as God's covenant nation. And the high priest, ngoba izinto mazonakala eSouth Africa kuthiwa u-president wakhona uthini? Vele kuthiwa uRamaphosa. Hallelujah. Vele kuthiwe uRamaphosa, kushiwo the whole government, but vele anyway uyena osuke leader. Now in this case ke, the son of perdition is the high priest, because i-opposition towards the gospel, towards the finished work of Christ, yayingeke yenzeke if the high priest akayivumeli leyo nto. So high priest uyena owaye-leader the apostate Israel, the zealots, abantu ababelaphaya bephikisana na the finished work of Christ, abantu ababelaphaya bebulala the believers, abantu ababelaphaya bebulala the apostles and the like, abantu ababelaphaya okuyibona ababemelelene nomsebenzi opheleleyo wenkosi yethu uJesu. Njengoba phela siyazi kuthiwa there is this the babeyothola the sign 666. Sichazile ke lokho ukuthi the sign 666 is not about the number, but it was to deny the finished work of Christ. And now abazalwane ababekhona ngalesa sikhathi, they rejected that sign. Kwakungena sign physical efakwa kubantu, but what does it mean? They refused to deny uJesu, banqaba ukuphika uJesu. Hallelujah. So whosoever owaye-leader lapho as the high priest, kwakuyena muntu that is in charge of the temple in Jerusalem. That's the son of perdition, bazalwane. Hallelujah. That's the son of perdition. So ukufika kwenkosi yethu uJesu kwakungeke kwenzeke, kwakungeke kwenzeke kungakapheli ngeJerusalem, kungakembulwa. Kufanele qale kwembulwe lo okuyena o-leader lombono wokuthi indaba kaJesu ayikho, avele as the high priest noyovuma, nowayezovuma ngesikhathi sokuphatha kwakhe ethempelini ukuthi ayivumele into efana naleyo, the rising up of the zealots, abantu ababephikisana necebo elipheleleyo likaNkulunkulu. The falling away ke, njengoba sesishilo bazalwane, mayisembuliwe lo son of perdition, the falling away, akusilo ibandla elizonyamalala liye somewhere. Hallelujah. Njengoba nje kunama school of thoughts athi ibandla liyonyamalala, falling away, ebese kwembula umphiko uKristu, umphiko uKristu angeke alifice ibandla. Cha, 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 no bazalwane, siyaphika, akunjalo. Umphiko, the son of perdition, the antichrist, umphiko uKristu, the son of perdition, yilo owayezobe hola, owayezobe in charge of the temple ngalesiya sikhathi, towards the end of the old covenant, towards the end of Jerusalem, when the Jerusalem was going to be destructed, izobhidlizwa iJerusalem, because yayizo-surroundwa ngama-armies, ebese kuyaphela ngayo. That is the falling away, ukushabalala kweJerusalem. That is the falling away, ukushabalala kweJerusalem. Akusilo ibandla elalizonyamalala liye somewhere. We bless the Lord, saints. I was still good on that. Hallelujah. Ukuphela kweJerusalem, the old covenant Israel apostasy, and naye lo son of perdition okuyi high priest yayizobe i-leader ngaleso sikhathi. Wayesisho kanje kuMatthew 24 uJesu lesikhathi bembuza ngama-sign, ngeyinkomba uzokubuya kwakhe, uye wathi akunatshe eliyoshiywa phezu kwelenye itshe. There is no stone that will be left unturned. Ebona ekhomba the buildings of the temple, ekhomba indonga ze-temple. And then lento yokuthi there will be no stone left unturned, that is a falling away. Hallelujah. That is a falling away, bazalwane. There will be no stone left unturned, alikho itshe eliyoshiywa phezu kwelinye itshe. That is a falling away. So there had to be the destruction of the temple before the Lord can return. Bekufanele kuphele ngeJerusalema, bekufanele iJerusalema i-surroundwe amasotsha aseRome, ebese kuyaphela ngayo. And then futhi ayikho i-gap between lama events, bazalwane, yenzeka manje namanje le. Hallelujah. So ingakho ke sho njalo uPaul ethi there must be a falling away. first. Makuphele mama, makuqale kubhujiswe iJerusalem kuqala. Hallelujah. Makuqale kubhujiswe iJerusalem before inkosi uJesu ibuya. Hallelujah. Before inkosi uJesu ubuya, ungukuthi before uShilo comes, before the establishment of the new covenant, before uJesu eza nombuso wakhe. We bless the Lord, saints. Now in the book of Acts, encwadini yeZenzo, I think u-19 lo, bazalwane, uPaul uthi the same way enimbona enyukela ezulwini, uyokuza kanjalo uJesu. So now uyakhumbula ukuthi uJesu uke washo several times, wathi you will see the Son of Man coming in the clouds, ngizobona indodana yomuntu iza ngamafu. The same way nimbonile enyukela ezulwini, he disappeared. Hallelujah. Mayenyukela ezulwini, he disappeared in the cloud, meaning this is the expression of the spirit. He disappeared in the cloud. Same thing nokubuya kwakhe, is not a physical Jesus ozobuya laphaya. Why sisho kanjena ke indaba yokuthi there must be a falling away first before the Son of Man return? Uthi you must not be soon shaken in mind. Hallelujah. Ngoba the day of the Lord is at hand, isifikile, kusho uPaul over 2000 years ago, the day of the Lord. Ah, ngiyaye ngingabi nayo i-appetite, bazalwane. Ngiyazi njengamanje ukuthi kunemlayezo that is going around, uJesu uyabuya nge-24 September. Bazalwane, throw that glitter is cold. Ayikho into enjalo. Akuna Jesu obuyayo nge-24 September. Sizobe sikhona, nesibuze futhi. Akuna Jesu obuyayo nge-24 September, and I don't have appetite to listen to izinto ey'fana nalezo, bazalwane, because mina, my knowledge is based on the scripture. My knowledge is based on the word of God. So if you are still entertaining ama-rumors and what not about the second coming, abanye bathi angeke uphele unyaka uJesu engabuyile, abanye bathi no, no, no. Bazalwane, let us read. Asingafani nezwe, abantu ababamba lokhu, ababamba lokhu, because they don't have the stand. Hallelujah. Now uPaul ku-2 Timothy chapter number 2 verse 15 to 18 uthi, "Study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But shun profane and vain babblings, for they will increase unto more ungodliness." Yabona, vain babblings, abantu bayapublisha nje, bayapublisha, "Jesus is coming next month, Jesus is coming." There was a prophecy by one of the prophets. I'm not going to mention the name of the country, ukuthi uJesu uzobuya last year, last year, and now where is that prophet? Is quiet. Vain babblings, and they are still babbling, they are still babbling. Abantu, "Jesus is coming back in September. Before the end of the year, you will see the Lord returning. You will see the heavens opening and then we'll fly to the sky." Bazalwane, let us read the word of God. "And their word will eat as doth as canker." This is what Paul is saying. Their word will eat as doth as canker. Their word nje, into lento abayishoyo, into engekho. Canker, I don't know what is the expression of the word canker, but I will imagine ukuthi into engenamsebenzi, into that has run out of time. Canker, into nje engathi shu. Ukhuluma ke la, uthi of whom Hymenaeus and Philetus, uHymenaeus noPhiletus during the time of writing uPaul mayibhala la, babethini ke bona? "Who concerning the truth have erred," uthi ke baphazamile kakhulu, "saying that the resurrection is past already." Bathi ukuvuka kwenkosi yethu uJesu, noma ukubuya kwenkosi yethu uJesu, noma the resurrection of the man church sekwendlule vele. Uyabona ke, lokho kwavele kwalahla ithemba kubantu abaningi, overthrew the faith of some, kwalahla ithemba kubantu abaningi. Hallelujah. Now uPaul mayethi ke kuTimothy, "Study to show yourself approved unto God by rightly dividing the word of God," ngokwazi ukuhlahlela kahle izwi likaNkulunkulu, uthi ke ungafani noHymenaeus noPhiletus, ungafani noHymenaeus noPhiletus, bona ebebethisha ukuthi uJesu usuwabuya ngesikhathi sika Paul, the generation of 40 years. Hallelujah. Bebethisha, bebefundisa ukuthi uJesu usuwabuya, Hymenaeus and Philetus. And yet the temple is still standing, bazalwane. Ithempeli kuleso sikhathi bebhala befundisa bethi uJesu usuwabuya, limile ekubeni uJesu ushilo wathi akukushiya nje, akukusala nje phezu kwetshe. Mabembuza ngeinkomba, ngama-sign okubuya kwakhe, bembuza ngey'nkomba, ngama-sign okuphela kwesikhathi. So isikhathi siphela kanjani, Hymenaeus, Philetus? Isikhathi siphela kanjani ithempeli lisamile? Isikhathi siphela kanjani ithempeli lingakabhidlizwa? Now ingakho ke uPaul, Timothy, funda ndodana, funda, ungafani nalamadoda la, Hymenaeus and Philetus. Now ke kule generation kaPaul, that was the generation uJesu anyukela ngayo ezulwini. That was the generation okuyiyona the terminal generation, the last generation kwa-Israel, scripturally, i-generation le okwakuzofulfillwa khona zonke izethembiso zikaNkulunkulu. Now ke kuleya generation babelindele ukubuya kwenkosi yethu uJesu, njengoba uJesu eshilo ukuthi konke lokhu kuyogcwaliseka kule generation, konke lokhu kuyokwenzeka kulesi sizukulwane. Haleluya! Babekulindele. So kwakungekho ke possible ukuthi uJesu abuye before the end, abuye after, rather abuye ingakapheli, abuye isiphelile igeneration kaPaul. Bekufanele abuye kuleya generation, the generation of the first church, the generation of the apostle. Fanele abuye lapho. Now ke kubuhlungu ke bazalwane, njengoba ngishilo, so pity I've taken so long on this topic. Kubuhlungu ke njengoba ngishilo ukuthi sine scriptural backup la in terms of ukuthi uJesu usuwabuya, wabuya in actual fact 40 years after i-ascension yakhe. Sine scriptural backup, kodwa we are perceived as we are reading our preconceived ideas into the scripture. Hallelujah, bazalwane. Ukuhlahlelwa kwezwi likaNkulunkulu, bazalwane, ngendlela okuyikho ikhona manje osekubizwa ngazathi kuthiwa we are babbling, ingazathi kuthiwa we are heretic, sikhuluma into engekho, just because ukungazi kukhulu and izwi alihlahlelwa ngendlela oyiyo. Hallelujah! Kodwa ke kulungile bazalwane, we are not going to back off. We gonna keep on explaining the word of God as the way we supposed it's supposed to be explained. Now ke quickly bazalwane, rushing to kulokho esikubhekile last time. Sabheka ke last time la, sibheka the constituents, sibheka izinsika ze covenant bazalwane, sibheka izinsika ze covenant. Sitheke i-covenant kufanele ibe ne suzerain, phecelezi okuyena umuntu omkhulu kunomunye, ne-vassal. Ufanele identify those two parties kwi-covenant, umvikeli nomvikelwa. Kufanele ibe nomlando i-covenant, kufanele ibe nama nemigomo nemibandela i-covenant, kufanele ibe nama sanctions i-covenant, nama clause, nama consequences, ukuthi mawenza lokhu, this is what will happen. Now ke masiqhubeka ke sibheka lokho esikufundile izolo bazalwane, sibheka kusele i-component yokugcina, kusele i-dissolution lapha ey'nsikeni ze-covenant, kusele i-dissolution. Kwenzakalani ke uma i-covenant i-violate beyond measure, uma i-covenant is severely damaged? Kwenzakalani? The covenant is terminated, iyaqedwa ngithi, the covenant is dissolved. So lokho ke it marks the end, it marks the end of the covenant. Ukuyilimaza nje beyond measure, beyond repairs, iyaqedwa, kuphela kwayo lokho. Hallelujah! Lento ke siyifanisa necontract phakathi komqashi nomqashwa, ephakathi komqashi nomsebenzi bazalwane, i-contract noma i-agreement, and whereby umqashi eyonqamula khona, eyoqeda khona i-contract in the event i-contract ayisarepayeki, in the event i-contract is violated by the vassal, in the event umsebenzi a-violate ama-rules ecompany, uyayiqeda-ke i-contract umqashi. Hallelujah! Are we teaching here, saints? This is the same thing ke eyenzeka ku-Israyeli noNkulunkulu. This is the same thing eyenzeka kwi-covenant u-Israyeli aye kuyona noNkulunkulu. Now uma belaphaya kwi-exile, u-Israel was in deep sorrow, bazalwane. U-Israel was in deep sorrow uma belaphaya kwi-exile. Hence uProphet Ezekiel ubafanisa namathambo omileyo akhulumayo. Haleluya. Ubafanisa namathambo omileyo. Uyakhumbula iprofeta esigodini samathambo omileyo, uEzekiel, Ezekiel chapter 37. Ubafanisa namathambo omileyo ngoba there were times mabe lapha eBabylon ababecelwa khona, kuthiwa, "Hey nina, hlabelelani amaculo aseZion, hlabelelani amaculo eSiyon." And bakunqaba lokho, bakunqaba lokho, bathi, "Sizohlabelela kanjani amaculo enkosi aseSiyoni ezweni lokuhamba na? Sizokwenza kanjani lokho?" Leyo uzoyithola lapha ku Psalms 137, the book of Psalms, amahubo 137 verse 1 to 4. Now ukuthi sizohlabelela kanjani amaculo eSiyoni ezweni lokuhamba, that was not a literal question, bazalwane, ukuthi asikwazi ukuhlabelela because of ama voice and what not, kodwa that was the expression of the emotional and spiritual struggle. Imoya yabo yayikhathazekile, umoya yabo yayikhathazekile ngendlela esimanga. This is what they were going through. Manje ke it's because labazalwane laba abo, rather uIsrael, wawu away from their homeland, wawu away from eJerusalem, wawu away ethe wawukude nethempeli ababedumisa kuNkulunkulu. Phela ithempeli lalibhidliziwe, bengekho ezweni lakubo, bengekho eJerusalem. Now uzozwa kumuntu ethi, "Sohlabelela kanjani iculo laseSiyoni?" I don't know, bazalwane, ukuthi uyazi ukuthi ukhuluma ngani, ngoba uIsrael lo ekwi-sorrow, uIsrael lo elapha ekuthunjweni, ukuthi cha, asikwazi ukuhlabelela amaculo e-deliverance, asikwazi ukuhlabelela amaculo enkululeko. Haleluya, asikwazi ukuhlabelela amaculo enkululeko sisekuthunjweni, bazalwane. Now ke the believer in Christ hlabelele lelo culo, a confused individual. Hallelujah. Now ke bazalwane, ama sanctions afana nama warnings. Sanctions are like warnings, consequences. Sanctions are like wake up calls, bazalwane. Hallelujah. Kodwa ayisho sanction ukuthi covenant kuyaqedwa ngayo, kodwa mangabe ingasarepayeki i-covenant, iyadissolve. So they were sent to exile because they disobey i-law, they disobey i-covenant kaNkulunkulu. So ukuya laphana kwi-exile, ukuya laphana ekuthunjweni, kusho ukuthi kwakuyi-test nje, kwakuyi-test, ngoba i-covenant was still in force, angithi? Okusho ukuthi okukhulu kwakuseza. Sebephatheke kabuhlungu kanjena kwi-exile, still kuseza okukhulu. Hayi bazalwane, lale u-Israel wakwakubona okukhulu. We bless the Lord, saints. Are we teaching here? Are we still good up until thus far? Now let us quickly ke look, bazalwane, sikhuluma nge-dissolution, the last component, the last pillar, insika yokugcina laphaya kwi-covenant, insika yokugcina kwi-covenant. Let us quickly look at the book of Second Chronicles, iziKronike, uchapter 7 uverse 14. Bazalwane, ivesi ke leleni ithandayo. I know for the fact, "If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land." Uma abantu ababizwa ngegama lami bezithoba, bazalwane, haleluya, haleluya, uma abantu ababizwa ngegama lami bezithoba, ngiyokubezwa, bazalwane. We bless the Lord, saints. uSolomon, bazalwane, wenzani Solomon? uSolomon uyakhuleka kuNkulunkulu about the dedication of the temple ku chapter 6, ku previous chapter, the same book of the Second Chronicles. Uyakhuleka uSolomon, uthi, "uNkulunkulu usixolele uma ngabe sephule isivumelwano sakho, if we have violate your covenant. Usixolele mangabe sithunjiwe, usixolele mangabe sisendlaleni, usixolele ngoba singabakho." Iyakhuleka le ndoda, dedicate the newly built temple, ithempeli elaqeda kwakhiwa, ilinikela manje uNkulunkulu. Ngamanye amagama singasho nje ukuthi lalivulwa le temple. Le ndoda siyikhuleka ke, le nkosi uSolomon isiyakhuleka. Now Lapha ke ku verse 14 la ku chapter 7, i-response le ebuya kuNkulunkulu ngomkhuleko kaSolomon. Are we teaching, saints? I-response le, ah, lo lo le response yayingaye ebandleni, and khumbula phela lalingekho ibandla la, uIsrael lo, purely Israel owawune covenant noNkulunkulu. Le response yayingayi ebandleni ngoba ibandla lalingakabikho. "If my people humble themselves," uma abantu bami beyithoba babizwa ngeke. Le verse lisebenze kakhulu, lisebenze kakhulu ngeCovid. "If abantu bami ababizwa ngegama lami beyithoba, ngiyokubezwa, ngiyokuphilisa izwe labo." No, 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 the land that is being healed there, the land that is being healed there is Israel, not the church. Ake ngikhumbuze, the church is in Christ. The church is face to face with Jesus. The church does not seek the face of God. Ibandla likufuna ubuso bukaNkulunkulu. Ibandla is face to face with Jesus. Hallelujah. Ibandla is in Zion. The church is in Zion, and Zion is in Christ, bazalwane. We bless the Lord. Christ, there is no sickness in Christ. There is no sick, akukho kugula kuChrist. There's no disease in Christ. If you understand, you understand. There is no disease in Christ. The land to be healed there is Israel. Not your land, South Africa, not your land, Zambia, not your land, Zimbabwe. Ibandla likuKristu, ibandla lisentabeni yaseSiyoni, ibandla lise iseJerusalema lasezulwini, ibandla lisemzini wenkosi yethu uJesu. Ibandla is face to face with Jesus, bazalwane. Alikufuni ubuso buka Jesu, ibandla likuye. Hallelujah. Laba, they were seeking the face of the Lord because they were not in Christ. And le verse, 2 Corinthians chapter, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, was for Israel. That was the response from uNkulunkulu iya kuSolomon, not you. Rightly division of the word. Hallelujah, hallelujah. Now from verse 16, same chapter, from verse 16, uyabona ke uNkulunkulu uthi inhliziyo yami, amehlo ami, igama lami liyoba lapho forever kule ndawo le, in this place, le ndawo la akhuleka khona uSolomon. Kodwa ke notice, inhliziyo yami, amehlo ami, igama lami liyoba kule ndawo forever, kodwa ku-conditional, bazalwane. Hallelujah. Hey, I love God, bazalwane. We bless him, we praise the Lord, sen. Kodwa kuyoba conditional, bazalwane, kuyoba conditional, ngoba uthi uma ni turn against my statutes, uma ni turn against my commandment, this house shall be astonished. Kuyophela ngalendlu le. Ngamanye amagama, uma ni turn against my commandment, uma ni turn against ni uma nidelela imiyalo yami, kuyophela ngalendlu le. Hawu uNkulunkulu, iphelela manje indaba yokuthi amehlo wakhe, inhliziyo yakho, igama lakho liyoba kulendlu. Cha, igama lami will be there if they will walk in my statutes, if they will walk in my commandments. Kodwa uma be-turna against, kuyophela ngalendlu. Hey, I love God. We bless him. Glory, hallelujah. In verse number 20, uNkulunkulu uthi, "I will pluck them out," ngiyobasiphula empandeni ezweni engibanike lona. "I will pluck them out if they walk against my commandment, if they walk against my statutes." Uma bedelela imiyalo yami, uma bengayihloniphi izimiso, bengahloniphi izimiso zami, ngiyobasiphula empandeni. Hallelujah. We bless the Lord, saints. Are we good on that? Are we teaching here, saints? Bazalwane, uthi ngiyobasiphula. Lokubasiphula ke lapha is making reference, lokubasiphula ke lapha empandeni kumayelana noku, uyakhumbula uthini uPaul? The second coming of the Lord, appearing of the Lord will not happen until there's a falling away. Lokuba siphula empandeni lapha is a falling away, ukuphela ngeJerusalem, ukuphela kwecovenant endala. We bless the Lord, saints. Esithi ke kwenzeka ngo-AD 70, kwenzeka ngo-AD 70. Plucking out nokuba siphule empandeni kwakungeyona i-exile yokuqala. That was not the first exile, lesikhathi bethunjwa beya eBabylon. Leyo yenzeka ngo-586, 586 BC. when they were taken to Babylon. Abasiphulwanga empandeni lapho, because why? They came back to rebuild. After 70 years bethunjiwe eBabylon, babuyela eJerusalem ukuyo rebuild iJerusalem as their city. We are praising the Lord, saints. Are we still good up until thus far? Now, God is saying, indlela enibone ngayo amaGibhithe ephelela olwandle olubomvu, indlela enibone ngayo ngivula ulwandle olubomvu niwela amaGibhithe ephelela khona, nani niyohamba ngendlela efanayo uma ningayilaleli imiyalo yami, uma niphikisana nemiyalo yami. Niyohamba kanjani bazalwane? Ngendlela efanayo. Hallelujah. Praise to be God, bazalwane. Let us quickly confirm that ngoba siphule empandeni. Hey, God is so straightforward in his talkings, bazalwane. Hallelujah, hallelujah. We'll never understand the love of God, bazalwane, up until singaka understand ukwethembeka kwakhe. Uthando nje lwakhe angeke size silazi up until singa understand ukwethembeka kwakhe, because the test, I mean the from the Old Testament all the way from the Old Testament, the book of Genesis, all the way to the New Testament, the book of Revelation, kusibonisa ukuthembeka kukaNkulunkulu. Kungani ukuthembeka kukaNkulunkulu will display his love, ukuthi into ayishilo akashintshi kuyo, into ayishilo uyayigcina, into ayishilo uyaqinisekisa ukuthi uyayifeza, bazalwane. Deuteronomy chapter 28 verse 59, 60 and 68, bazalwane. This is about the commandments. Uma ningayilaleli imiyalo yami, indlela okuhambe ngayo amaGibhithe ashabalala in the Red Sea, and they were never seen. They were nowhere to be found, bazalwane. Ngakho-ke, this is what God is saying. Deuteronomy 28 verse 59 to 60 and 68. Then the Lord will make thy plagues wonderful, and the plagues of thy seed, even the great plagues, and of long continuance, and sore sicknesses, and long continuance. Moreover, he will bring upon thee all diseases of Egypt, which thou was afraid of. Kuthiwa ke lawa ama-plagues, lezo inhlupheko lezo ziyoba wonderful. Hallelujah. Praise be to God, bazalwane. Lezo inhlupheko lezo ziyoba wonderful. Listen to what God is saying here through the mouth of Moses, bazalwane. Hallelujah. Le inhlupheko eniyibone zehlela iGibhithe niyisaba, kuyoba ngezenu. Kuyoba ngezenu. And the Lord shall bring thee into Egypt again with ships. Uyazwa kuthiwani la? Labantu basezweni laseKhenana, kodwa kuthiwa niyobuyela eGibhithe futhi. Will bring you into Egypt again with ships. By the way whereof I spake unto thee, thou shalt see it no more again. Njengoba ngeke niphinde niyibone iGibhithe, nani same thing, niyobuyela khona. And they shall be sold unto your enemies for bondmen. Niyodayiswa njengeyigqila, kodwa no man will buy you. Akekho yonithenga. Now uma ngabe uyakhumbula ukuthi iGibhithe lihambe kanjani lapha olwandle olubomvu, kuthiwa bazohamba kanjalo ke, bazalwane. Hallelujah. Kuthiwa bazohamba kanjalo uIsrael lo, kuthiwa niyohamba njengeGibhithe. The first time lento le yenzeka uma ngabe beya eBabylon, kwangafani naseGibhithe. And manje mangabe sebezobuyiselwa zonke inhlupheko, the plagues zaseGibhithe, ilapho the first time okwakuzokwenzeka khona ubunzima ababuzwa eGibhithe and more, ngoba babezodayiselwa ngisho namanye amazwe ezigqila, kodwa akekho umuntu wayefuna ukubathenga. Hallelujah. That's the Bible. That's the sweetness of the Bible, bazalwane. Akusho mina. Mhlawumbe masingabheka nje one of the plagues ezehlela iGibhithe. Amazibulo afa eGibhithe. Kuthiwa ziyobuya kubo lapha. Amazibulo afa eGibhithe ngobusuku Israel aphuma ngabe eGibhithe, angithi. And afelana amazibulo ngoba because amazibulo ngoba iGibhithe yayicindezele iterrorizer abantu bakaNkulunkulu. Yayicindezele iterrorizer abantu bakaNkulunkulu. Kodwa this was a shadow, bazalwane. This was a type. This was a type of what was going. This was the type of what was going to happen ngo-Israel. Lokho kwakuzokwenzeka ku-Israel, yikho ke lokho kwakutypolizwa lapha eGibhithe ngalobo busuku, kufa Amazibulo aseGibhithe, ngoba uIsrael ke yena ungena kanjani ke lapho masithi type? uIsrael phela ngithi ubulala ibandla. Jerusalem yona ebi-persecute the apostle. Jerusalem yona ebi-persecute ibandla towards the concluding years of the 40 year generation. Iyona ebe-persecute ibandla, iyona ebebulala abazalwane, iyona ebebulala abapostoli. Bebebulawa phakathi eJerusalem abantu bakubo, their brothers and sisters, ibona bebabulala. So hence they were plucked out. Ingakho iJerusalem yasiphulwa, ingakho iJerusalem had to fall away, ingakho iJerusalem yasiphulwa empandeni. And the difficulties abayizwile lapha is more or less abayizwe Egypt or even more. And njengoba i-Egypt yangena olwandle olubomvu bangaphinde bayibona, so as the Jerusalem mangabe siphulwa from their roots, so as the Jerusalem mangabe ihlaselwa iRome, the temple was destructed. So the same way you saw Egypt perishing in the Red Sea, that's the same way you will go. So that night abaphume ngayo eGibhithe, kwafa amazibulo, bahamba. And then uma ngabe kuzoba ne-transition from the old covenant, kuvalwa ngayo, kwakufanele ku-destruct, kubhidlizwe the whole Jerusalem, ngama ibhidlizwe isitha, ebese bebulawa, bebulalana bodwa, bephinde bebulawa nayisitha. Do you understand, saints? Hallelujah, praise be to God. We bless the Lord. So uma ngabe beshiya the promised land, beshiya, sorry, beshiya iEgypt beya promised land, beya to the land of Canaan, kwaba yi-fulfillment ke mangabe sekusuka kwi-transition, mangabe sekusuka from the old covenant sekuyiwa kwi-new, at the end of the old covenant, lesikhathi ke sebehlaselwa, bebhidlizwa, sekuphelwa ngabo. Yilokho engizama ukugcizelela. And the law inazo zonke lezi zinto. The law inawo yonke lemigomo nemibandela. The law had all these terms and conditions, so they had no excuse at the closure of the old covenant. Babe ngenaso isizathu sokuthi ingani bangamlalelanga uNkulunkulu. Cabanga lento izomentionwa ku Deuteronomy. Deuteronomy, the first four books zika Moses, and lento yokwenzeka in the book of Revelation. They had no excuse. The law contained all these terms and conditions. Inayo yonke law lento le. It's just that because they were stiff-necked laba bantu laba. Ingakho uMoses, if you can still recall, I think it was part number 41, if not part number 40, ethi uMoses, in the latter days the generation that has no faith will arise. I-generation engenakukholwa, i-generation engenabulungiswa will arise. This was the terminal generation, the terminal that killed Jesus, the terminal generation that killed Jesus, the generation that was after Jesus' ascension was the worst generation in the history of Israel. Kuwona wonke ama-generation ayekhona, this one was the worst one. This is why it was the terminal generation. Kwakuyi-generation yokugcina. This is why the covenant had to be winded. This is why the covenant had to be winded in that generation. Hence uJesu azothi, "It is left unto you. Your house is left unto you for dissolution." KuMatthew 23 verse 37. Your house is left unto you for dissolution. How long have I been trying to gather you together, like the chicken gathering his chicks under her wings? How long? And you wouldn't allow me, Israel. Oh, Jerusalem, Jerusalem. This is what Jesus will say in the book of Matthew 23. This was the worst generation. Hence, uze wayibiza nawo ukuthi, "Oh, you generation of vipers. You will not escape the damnation. You will not escape the damnation of hell." And that damnation of hell there is not hell as in like this whole damnation of the destruction of the temple, damnation of the terminal generation, damnation of the end of the old covenant, damnation of the end of the world. Hallelujah. Saints, we bless the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Egameni lika Jesu. We thank you for this time. We thank you that you are with us forever, eternally. We thank you and we give you all the honor, praise, and glory. We pray that our eyes, we pray that our eyes of understanding may be enlightened to every believer. Gloria, naloya, naloya. We give you all the honor, praise, and glory. In Jesus' mighty name, the name that is above all authority, all powers and principalities. Amen and amen.